angazi cha ngani zakwethu siwumndeni wakwaNgobe sithatha isinqumo sokuthi lokho kuhlonishwa bekuzokwenzeka egameni lami asihoxise sakhuluma neinsizwa lezi ngibambisene nazo ngiphucuzeka umcineke udayi indoda no ngicela uHoshimfe ngenxa lomsindo osukhona ngicela uHoshimfe ngiyazi bengicabanga into enhle bafowethu ukuthi ningichoma uphaphela gwalagwala ngenxa yomlando wami kulomkhakha womculo wesintu kodwa angeke kuze kwenzeke manje ngenxa ukuthi angizwani nento enomsindo nokukhuluma ongaka mina so ngabazisa kumcineka nakuba kubuhlungu kubo kodwa ke babone kungcono ukuthi bakuvume lokho ngihoxe ekuthenini bangihloniphe sengisho ukuthi ke nabanye abasafisa ukuthi bangihloniphe ke ngenxa yamagale lami ngoba zikhona ezinye indondo enginazo lapha ziwu-12 sezizonke indondo nje isegameni likaThatha uGodo 12 angazi ke leli pheshi elihlale lingipheshile linginamathela ukuthi zingake zali indondo njoba ziwu-12 nje ezisegameni lami umlando wami lo ngeke uzuphele neze ngisho ngafa namhlanje awusoze waphela abantu futhi abasizonilima abantu abazoniphukuphuka abakhohliswa abantu bayawazi umlando awusoze ubakhohlisa so ngisho ukuthi ke bakwethu ke angiseze ukuhlonishwa ke ngicela ukuthi ngingabe ingxenye emva kokubonisana nabantu abangithandayo nomndeni wakwaNgobe ukuthi cha nanku umsindo usungaka kusho ukuthi mina wami umlando kufanele uxoxe ngoba kufanele kube khona abantu abasale bengipheshile bethi sabuthwa nabo ngingazi ukuthi ngabuthwa nabo nini bakhombani bona bathi nansi abayenza yini abayikhombani so ke nganza kwethu ngihoxileke angisezuba ingxenye yokuthi ngihlonishwe.